wakhuluma wathi kodwa ngiyicabangayo yazi ade ngicabanga nje umuntu uchaza ukuthini methi ulisho uliphinde then uthi uyaphinda athi ungabusasho athi ulisho uliphinde usuwena usulishilo bese ethi ulisho uliphinde futhi usengakuzwanga bese mawusuthi uyalisho bese ethi ungabusasho angikubekele kanje uyabona mayithi ulisho liphinde usuke ufuna ukuthi angithi uliphinde bese ethi-ke ungabusasho lapho-ke kushuthi wena uma usuthi uyalisho bese ethi ungabusasho shuthi usuke usulate usoze ngilate ya futhi usuke sekhona oselishilo wena ngithi ufika ulisho wena bese ethi yena ulisho uliphinde uthi uyaliphinda bese ethi ungabusasho futhi usuke sekhona oseliphindile wena waba late wena futhi wena ufike usindwe y'nyawo hayi sengiyayibona yazi futhi khonenye futhi umuntu methi ukupholisa amaseko kazi ukuthini methi ukupholisa amaseko ukupholisa amaseko ujwayele ukuthi abantu bethi ungapholisi amaseko amaseko kuba yinto edliwayo okushuthi isuke ishisa kungaba yinto edliwayo okufanele ukuthi idliwe iphuthunywe ngoba umuntu useselambe kakhulu manje ethi ungabe usawapholisa amaseko ngoba uselambe kakhulu mhlawumbe ngikwenzela isibonelo kungaba yinto efana no-500 billion imali imali enkulu kodwa entshontshiwe angithi into entshontshiwe kuthiwa ilahle ukuthi iyashisa futhi kufanele udle lo 500 billion usheshise ungawupholisi u500 billion amaseko lawo ukuthi-ke ungawapholisi amaseko wadle angithi usheshe uphele lo 500 billion futhi ubambe lishisa kanjani ubambe ishisa angithi mina usheshe uyidla ingakapholi khona ukuyibamba ishisa usuke ubamba insimbi usuke ubambane ishisa angithi kusho wena nje mhlawumbe njengelahle ulibambe ishisa no mase udla 500 billion uthiwa ulibambe lingashoni lingashoni ini na yini ilanga noma ungashoni lingashoni ilanga ungakapheli 500 billion angithi uyabona ukuthi uyashesha ukuqedwa kuphela isikhashana usuphelile njalo futhi ulibambe lingashoni ilanga ungakapheli ini ilokho besikhuluma ngani konje imali yeka lapho umuntu methi amaseko manje umuntu methi isikhathi sidliwe yinja kanjani inja idla kanjani isikhathi nje ngizokucathulisa kabe yami obuwena umuntu mayethi mnewethu hayi uthi mne uyamteketisa umuntu mayethi isikhathi sidliwe yinja angithi umuntu lo kukhona into akade ematasa ngayo kodwa akwazi ukwaphela isikhathi njengomuntu osuke esebenza nje mhlawumbe umsebenzi wangawuceda ngoba kuphele isikhathi angithi ukuze kuthiwa abantu abasebenzayo bethi yinje umlungu yabona kodwa ngiyengezi bajwayele futhi mina ngiyinja mina ngidla isikhathi mina into esuke isho ukuthi kudleka isikhathi umuntu esebenza ngethi isikhathi sidliwe yinja bese kuthiwa-ke yinja umlungu futhi-ke ukudleka kwesikhathi sidleka emsebenzini sidliwa umlungu hayi bese ngithi uyangithuka phela ungayenza kanjani nje lonto kabe yami ma-ke asitheni ngithi isisu somhambi asingakanani singangensolo yenyoni lapho-ke isisomhambi asingakanani angithi ukubona u-Elvov ngiyambona u-Elvov okay
angithi uyahamba naye kwenzeka ahambe. Yeah. Okay, asisiyeke u-Elvon. Asenze kanje. Angithi uyabona. Uzongiboleka nje la. Oh. Ngifuna ukukulinganisela. Angithi uyabona ukuthi leli bheka linganani. Isisu asikho ngakho. Hayi baba. Ngiyabona ukuchazela ngifuna. Leli bheka yini? Ngeke sifike. Angithi yebo ukuthi ngi-drive through. Phela yamtshela na. Umhambi usuke ehamba i-drive through. Mina ngisala no-anyanyisi. Baba ngeke ipheka uyaliphinda futhi. Ngichazela ngisizayo. Tole ngisho ukuthi umhambi uma ehamba i-drive through ibheka lakhe alilingani nalelo odlela phakathi osalayo. Ngeke baba manje mina ngizodlani ngicela ngo-anyanyisi no-lettuce la. Angiyada ke manje. Siyadla. Sithi ingevu nje leyo. Ingeve njani le? Sithi ingevu nje. Ngeke ngathi udla wedwa wena manje. No, sithi ingevu nawo. Sithi ingevu lo. Futhi mina ngizolala ngenxeba-ke mina. Wena sidla ingevu mina ngizolala ngenxeba ngidlani. Uyaliphinda futhi. Ma. Mina ngizama ukusiza wena. Angisizakali Manje ngibuze ngibone ukuthi ufundile yini. Ikuphi kini mawukamakhelwane? Uyakwazi ngamakhelwane kuqala? Ngiyazi kamakhelwane. Umakhelwane next door. Ngesinye kuthiwa next door neighbor. Ikuphi ke kini mawukamakhelwane? Ikamakhelwane. Ungakamakhelwane wena? Hayi ngikamakhelwane kodwa ekhaya ikamakhelwane ngoba mina ngamakhelwane. Wena wazalela amakhelwane? No, wazalelwe ekhaya. Kamakhelwane po? Phela ngisuke ngivakashela amakhelwane. Kube yini futhi nakhona? No, phela mina ngamakhelwane. Nakini kube kamakhelwane? Ngoba somakhelwane. Ikuphi kanti kini? Isekhaya. Mawukamakhelwane? Ikamakhelwane. Kanti nokuphi? Ngingamakhelwane kodwa isekhaya la. Mengisekhaya ngisekhaya. Mengamakhelwane ngamakhelwane kodwa mengamakhelwane nasekhaya kusemamakhelwane. Kanti ungwaphi wena? Mawukamakhelwane novela udideke uthi kini kamakhelwane? No. Phela mawukamakhelwane angithi umakhelwane wakho umakhelwane then kini mawukamakhelwane nawu shuthi kini ikamakhelwane. Ngebo leyo. Hayi, ngathi sawusabela. Baba ngeke ibheka yami uyaqeda phela buka mina ngithatha noanyanyisi mina. Ngithi lana ngenzela Ngeke ngenza ngokudla wakho buka mina futhi ngizodlani. Ngikulangisela isisomhambi lana singamenzela inyoni. Wema umuntu uzolala ngenxeba la. Shit.